Sanibonani bapembi bami, ugogo Manzini once again. Nasi spade sabo baba sesilungile. But-ke la bapembi bami into engifuna ukuyicacisa. Sinabantu already, ne? Anginawo umuthi ohlalayo ngoba ababhemi baningi. You make your payment, imali yakho yiyo ekuthengela imbiza. Asibona ngisho. Si ready amara la phansi yazi simanzi mahlaki. So ababhemi nina nifuna izinto za fast. Sikhuluma ngenduku la enenkinga. Angidlali mina lana, ngiyazi into engiyenzayo ngiqali la. So kuyalindwa. Kunababhemi abaye bayenza ama payments babhemi bami. Ngithena le camera. Kunababhemi abayenze ama payments 3 weeks ago. Balindile nakuba kukho mnandi. Ngoba la akuhlangana into eyi-1 hlale ngisho. So mangabe wena ufuna ukulinda, ufuna ukuyenza izinto za fast, hayi ugogo Manzini inkosi yami into ya fast angiyenzi. Ngoba ngiyazi ukuthi mina ngifuna ukuthi kushaye kuphi. You understand? Noma uqeda ukubhadala ababhemi bami, send proof of payment. Cash send ngimsebenzisi mina. Ngiyabonga ke.